Umnyango wezempilo ukhiphe istatement esithi bangama-87 abantu abanqotshwe lolu bhubhane kulamahora angama-24 edlule. Lokhu kwenza ukuthi isibalo sabashonile sibe u-2292. Abangama-53 bavele esifundazweni iWestern Cape kanti abayi-17 bona bavele eEastern Cape bese kuthi ababili bona ngabaseGauteng. Isibalo sabeluleme sicele 1,060 nokwenza ukuthi babe yizi-1,056 abantu abahaqwe lesifo ezweni. Kusenjalo namhlanje siyaqala isigaba sesithathu esenziwe ngcono ezweni. Ukuyivocavoca sekuzovumeleka usuku lonke ukusuka ehoreni lesithupha ekseni kuye ehoreni lesithupha ntambama. Indawo zokubuka amafilimu nazo seyizovulwa kodwa ke bazoba ngaphansi kwama-50 abantu abazovumeleka. Indawo lapho kubukwa khona imidlalo yeshashalazi nazo sezizovulwa. Sigcine sizwakeleke nesikhalo salabo abacwala inwele njengoba nazo lezi ndawo sezizovulwa. Indawo ezisuke idayisa impahla zezolimo nazo seyizovulwa. Indawo zokudembula amakhasino nawo asezovulwa kodwa ke bazoba ngama-50 noma ngaphansi abantu abazovunyelwa ukuthi bangene. Imtapo yezincwadi nayo isizoqala ukusebenza kanti nezindawo ezigcina izinto eziwumlando sezizovulwa. Sebezovunyelwa abantu ukuthi badlele endaweni engama-restaurants kodwa ke utshwala abuvunyelwe. Kushayisa ngovalo ukwenyuka ngesivinini kwabantu ababulawa yilesifo njengoba kulezi insuku bekunethemba njengoba isibalo sabelulamayo besenyuka sedlula leso esalabo abahaqekile. Kusekusele kancane ukuthi isibalo sabantu abahaqekile sedlule lesi salabo beluleme ezweni. Bangaphezulu kwesigidi abantu asebehloliwe ezweni kanti iningi lalabo asebehloliwe livele ezikhungweni ezizimele. Njengamanje leli gciwane ligadla kakhulu kwabesilisa.